ungakhulumi nje emoyeni laba abathi idea yabo badakiwe umbombo yonini idea yabo yabani la sisebenzela ukuphila sisebenzela ubuhle sifuna into yaphambili ingoba nje bayisinamba bayinabe benishephise ejezini ningabanaki imphemba vele nami kade bangiqala bayishephise ejezini banamathele lento lena engakwazi ukuthi nami ngayiqhutulwa ngithini abakwethe cha bayanyanyisa shem cha ayibasezingeni futhi elokunyanyisa yabona. They are expressing their anger at each and every corner, whatever opportunity they get. Mina sebengikhandele ngisho ama WhatsApp group bahambe becebana kuyimanje bethi hayi thina sithunyiwe kuthiwa sizozonda iqhunu makuthiwa lizo address iqhunu to all the members of the MK they must come together, the EFF must come together to criticize to make sure ukuthi iqhunu siya destroy silwa nalo ngoba into elikhulumayo siyaphila kodwa thina siphilile. Kusho lemgodoyile enkonkotayo yabona kusho yona imgodoyileyo bayishephise ejezini into ongakazi uzoyibona. So ke manje ke I can never entertain this nonsensical bullshit. Never into esifuna ukuthina la ukuphila nokuya phambili. Abantu abayihlulekelayo abayihlulekele nje ngendlela abayihlulekela ngayo abanqoba banqobe kodwa kusalayo izwe lento eyodwa. Jambo, habari mzuri sana, asante sana. Niyazwa nje anizwa ngoba ulimi lase Africa lolu sengisiyekile ke French olase Africa ke iSwahili lesengisikhulumayo. Jambo, habari mzuri sana. Mzuri sana. Anasi ngangenketho umhlaba shembe ngehla ngenyunga ngehla ngoba senzoba yishephise ejezini ayishephise. Uyazi isikoleni yayithi mayihlala ishephise ejezini ngicela ukuchaza nje lento yeshephise ngendlela enekhono ngayo lokunamathela uNkulunkulu wami lento yazi yayinamathela ejezini uthi ngimna ngezandla ejulukayo ngiyashisa mhot uthi uyithinda ayifuni yathukuthela maka wayithinta ngishisa iveli ibambelele mo angiyazi le nto mina ukuthi lamanyala ayafundisa obani shephisi bese inamathela mo manguthi uyayikhuthula uthi uyayihwaya izoba mhlophe futhi ivamisa ukuhlala la izobonakala khona nawo othisha ngathi ngilandela i2 gaslight lento kabo omncane owayibhema emndenini ngithi lapha la khophoka ijezi ngifuna ubona manje shephisi ejezini ntangakanani la khophoka ijezi maye malikhophoka ijezi elilandela ngoba phela umlando weshephisa inamathele kanye ilokhu inamathele ejezini ayimiyeke umuntu mayithola ithuba enganze ihlafuna sizingane ithi amashephisa ayashiyana ngala ngokubiza wawonke khona le eciqine ngathi irapper khona le eshibhile kanti ethi uma uhlafuna ithi inyubuzele ngathi nongfi yayinamathele la ekhanda uyogunda ungathandi ubona umuntu enohlakahla lo shephisi la ayisana amathele ejezini sinamathele kuya ngeke manje ishephisi ke leyo uthu yenzani ishephisi akayisuki. I-idea yeshephisi ukuthi sathathu ijezi abosifaka amajezi amnyama esikoleni sikhiphe ipipe leli phakathi leli ichonti ipeni notish uyiputshuzele ngolokunyana inkomnyama ukuze uhlukane nalamasimbi eshephisi enamathele ejezini sicefe sento phezulu komhlaba. Lo mfana lo owashada wafa lo uthi umosha kakhulu uQuesta bonke abahlanganisa ndawonye no MT lo hayibo imana ngelomfana lo mfana yathi une problem serious leyamfana leyana lo yake lona ke akona u200 bus kuleyana lo kuthiwa uMT akasiwe straight lesi sibhedlela lesi kuthiwa esama social sokuyo umoma yonke into mayigciwane sekhaya alike igciwane ngekho kule yamzimba ayikho nje le ngane ngigula ngempela ke leyana isono ke lesiyana akuhlekisi futhi. And then into ebalekile ke la uthe eseyivusile ke ibhucu uBhekuzulu eyizabuya lezi zinto weshembe
uyazi ukuthi into ebhlungu eBhekuzulu musu kuba emotional ngoba kuyakuzwa sengathi uhambe udlantala dlala udlantala udlantala adlala ushona baba krapesi udlantala lehliziyo encane udlantala abafala baliphenya indunu ngokubambisana omunye wabungapha omunye wabungapha kwazi kwavela amankaka endunu lapha udlantale shem hey abafana bagijima nawo wonke umhlume belo uma uthi nokugenge manje inkinga okunye abakushoyo nathi into besikhulumele ngobeni lezinto lezi ay odarkena yabafana khona wasibeke isipikile ithi yadlala udlantala eqobleni phezulu kanti manje inkinga ishile wona ngizwile le 200 pounds yayo bayaqaka bithi ithi yahlala kakhulu ana crowd yekidumbuzi yazi yasemza kakhulu emposhane icommunicate leyidumbu hey kubekezelele uwe ayi sise lapho kangani zakwethu ngibonga lo ndodana abafowethu asoka sincome ngani zakwethu sincome ngaphandle kungabaza yabona phale ukuthi sileshiyele ke sincome undodana ngibonile ekhuluma izingisi TV thu uyahamba yaphesha ngani musihambile noma usekhona kuthi wakhona isonto thizeni isonto la ngapha eClermont abahlangene nalo akuthiwa isonto laseClermont zoso Clermont Choir abantu abasonto eClermont thiwa bawuhlangene nendodana bawumele eSouth Africa bawugela u30 years le phesha kwilwane nganishaya ihlombe kanza kwethu babona kwabhuntsha ngisho udwendwe lukaThibela yabona nje kuzobe kuqala ukuthi kube mnandi kangaka enkandla kushaya umoya umuntu ibilo phethe abantu ododana lukaThibela akekho futhi ozonguza ngiphethe ngiqoqobela izintambo ngiphethe ngiqoqobela izintambo ngithanda indlela ngithanda indlela cha bona kusho nje advance sobe siphethe ngiqala lapho kuwemgube ngendiza njengokujwayelekile ngicela ke ulungisa amakhungela lapho ngaqala nje kakhulu amefa lapho kuwemgube ngizofika ngendiza enophephela emhlane ngithi cababa lapho kwaMgube nginifice nisavunulwa lapha ngifike nginkonkozela ngina bese ngisuka lapha bese ngiyekola kithi ngiyivana kola kithi enkandla lapho ngizobe ngikhona ke impela kuThibela amambuka ke umntwana wenkosi yakwaMpongose egidelwa kuyobe kukuhle kakhulu kudelile sobe sikhona sithi ke ndodana khuzani hamba kahle uye phesha kwelwandle